YouTubers, what's up? This is your boy Skin Ngomlamas for behlezi ahlebe zokhala kanti asine untombi zimthanda zonke zimcela ukhethi nakhiya bahlenze short. So it's another day, another doula. Exciting day. Tsakasi podcast. Welcome bafethu namukela ke. Into esemqondo wami. Bafethu. Utshwala bafethu. Utshwala bafethu. Yabona bafethu utshwala. Kodwa ngikho lapha. Qhubeka edlula ngami. Tontolicious uzosinika yonke into. Usuqedile. Untolicious uzosinika yonke into. Utoto. Tontolicious will give us everything, bro. Like head to head. Everything efana na. Neck to neck. Ukuthi why amantombazana? Ngiyothola ngeke kana amantombazana. Hayi vele. Yazi intombazana ibuye igeze manje mfowethu. 2 minutes later iphinde yogeza. Umunye wenze kanjalo eminye. Mamele ezoshutha futhi. Wahamba athi uyothi fahla. Ufahla kangaka kanti. Hawu. Uyiwona. Kodwa yazi abanye bageza manje nama umehlo down awubonakala. Uhleze emubi. Yenza ko4 ngosuku. Awunagadla wena. No, ngiyacabanga ukuthi njengoba bekhuluma nje ethi bageza manje namanje. Why laba abanye behlezi bebala? Hayi man. Yabona kube kuthiwa there was a AI bafethu like AI that could change a human form. Like bruh, ngabe sibona imhlolo ngabe into engisanda kuyibona manje. Yabo kube AI yagezana. Yabo angiphiki mina AI yagezana, AI yagezana. AI yagezana bafethu. Uramaphosa imiyekelana. Hayi. Yo. Imiyekelane. Bro, unenkinga no Ramaphosa bro. No, anginayo inkinga na. Yazi khona nalento ethi. Phali athi ngibuze. Nawe kodwa if you AI uyoqala vela khala. Hey kona vele leya. Fana noMandela phela. Yazi ukwa notice ukuthi imali noMandela. And ekuthiwa imali yakhe khona lengoba ethi imali iyagezana iyasulana. Yeah. uMandela nakusethi uMandela uRamaphosa sikhathile nanokuthi. Ngabe kuzoqala ngapi? Qala kwasimsula. Hayi cha yazi mhlawumbe ngenzakalani. Masingahle sishintshe ilokhunjani sithombe lesaMandela sifake awodwa mhlawumbe izolasta imali. Ngeke izolasta. Ngeke uzothatha. Ngeke sithe. Ubuka ngiyakutshela. Sathatha lalela mfowethu. Sathatha isithombe sika Ramaphosa. Sisifaka kwimali. Ibana man. Ibuke uRamaphosa futhi imagine semhlophe. Waraphosa sisemalini. You boy. No. Hey, you boy. Ngiyangabla. Sithi uyabona makuthiwa sidayisile ngezo lethu. Ngempela. Hayi, like bro, yeah. Usongixolela naye lapha ungibona. Sifike kanjani emalini? Sifike kanjani? Hayi, sengamane buyo soma. Nginombuzo. Maneni mantombazana. Uyazi ukwa nothi ukuthi amantombazana ayafana namaphara. Uyikhami khiphi imali. Awucabange nje sekuno Ramaphosa la. Efethu ngathi ngithi ngikunika kanje ukuyibheka ngiyakutshela. Ungakhala ngisho noPatrawo. Hayi sengwesike lapho. Kodwa yazi bafethu empilweni ngifunde enye into omani ubunombuzo. Kahle hlade ngisho ukuthi amantombazana ayafana namaphara. Ukuthi wona imali ayicele segezini. Nginge nje la ayafana umehluko ukuthi bona imali bayicela segezini. Kusho ukuthi thina sila amaphara agezayo. Why ngithanda imali mantombazana? Hayi angibazi. Awuyindoda nanto. Angithandi imali. Wenza Bazali bami bayangiximala wayimrevu ngithanda imali yabantu. Ukuyithanda phela mabe kunike uyithatha nawe kusho uyayithanda thana nje. Ngishela kubo bani? Thana nje. My parents angifanele. Ha ngeke sazi. Angithathe yafanele. Omunye bekade ekhalela ama-airport wakhe la uyakhumbula. Ethi buyisa ama-airport. Wathenga imali yakhe. Obani? Angeke sibasho phela ngamagama nikazana ngama-airport. Nesigaga. Kuze kuthiwa nje sithe Ngithanda imali. Angibazi. Umuntu ethi girlfriends around kumele iqale ku2000. Mina ngiyazwa hayi bithanda imali kanje.
ngoba inoMandela babhilivele ekuthenini uMandela uyiqhawe labo ngani wabenzelani wanenzela bazonda nesikole labantu labo ukube kuya ngabo ngabe bamvuse emathuneni uMandela bembuza ukuthi wawilelela likhululeko kanjalo mfowethu kanjalo yabo lapho ukhuluma iqiniso lapho uyishaya iqinile kodwa kodwa bafethu mina ngibhilivele ekuthenini uma ufuna uba rich sebenza ufane noPatraw sebenza nje ngoPatraw yabona lezi mfowethu lezi yazisebenza ekseni emini ebusuku ntambama bize nje wonke 24/7 isemsebenzini kodwa ngeke ubone kuthiwa uPatraw uthenga indlu esimanga kodwa ziyasebenza lezi mfana ziyawuphusha lamatroso awukucabange lama-5 ngitshela ukuthi uNtontolicious lo lawo ma-5 angamthenga amqede mina ngithenga nge-5 amthatha amise ngisho eKFC indaba eKFC ngithenga nge-5 mina basho ukuthi bazokuthenga angithengwa wena wayithatha ichest uyibeke la ngiyabuza ngisho ukuthi wena ama-5 akawakole kusuku nosuku angakhipha ngawo ekwenzele sana akasho angamlobola ngawo lo ucabanga lokhu kuthenga hayi musu kuba offside angibi offside ngiyabuza umbuzo wakho ufuna sophendula esithini awuyiqokisa inyawo zethu noma ngiyawuphendulanga it's fine thenga nge-5 makame ngibuza 1 2 3 4 5 isandla empahama is you ngithenga ngempama you nebafu uyasibona leso sandla esi-35 sengakanani ngafunga ukuthi ibhawu lomntwana wakhe lezana mfana ngathi zikhulu mfethu ziloziqubulana ne-18 eziwu-16 kanje mase cokubuza emajideni amashangani khona umjito wambona soft ngisho ebusweni ngayikhehle nawe athi ngithule ngoba ngiyaphela hayi efethu uzengenye-ke wena namhlanje hayi sengithule ngamashangane wenkosi no angibe namashangane ungayifisi impama eshangane lesa sanje sibona siyithule lesingenzi lutho ukumbona umuntu oxova usimente ngezandla biyey kodwa-ke uloje ekubekela biyey yabona mina avuqa mama mfowethu yabona ozongisukela ngiyolanda nje ishangane lizoxova ngazathi xova usimende kanje khanga impama udumbe nje inyanga yonke ave benenkani bafela abantu bangaphandle ukuhamba hey ngazathi nje uRamaphosa ngavitana hogele nje hogele bona bodwa athi nje uzobahogela ngani befana nje bayafana yo simase ngichaphaza yena uRamaphosa mani iqiniso ukuthi uRamaphosa wala eSouth Africa mina ngiyazi leyo nto bathi uRamaphosa wase Eastern Cape angazi thuba efunda uma yazi nina niyahleka yo basho wase Eastern Cape kodwa yazi TikTok wami I think yabo uma ungascrolla kanye mhlawumbe awudluli ngisho ama video 4 kuzovela amaXhosa alikho iXhosa engisalibonela nelikhale elikhulu nje uRamaphosa phela yonke into inesiqalo wase phezulu Eastern Cape chala lela phezulu yonke into inesiqalo phezulu yonke into inesiqalo mhlasimbe amaXhosa nje ngaqala kuyena no hayi aqala yabo kube mhlawumbe kuthiwa owase Swazini mhlawumbe bengizokholwa kancane ngoba akhona amaswatana amakhala amakhulu akhona yes akhona lalela yebo akhona kodwa ayiqine njengaleya awekho phela leyo uyizwa nanoma ekhuluma shangane leli may the good Lord bless her children enqedile lapha ikabe ngizuthi uyizwa nje ngisho nanoma iaddress futhi bakhona la isicika khona kakhulu address nje state njalo ila uyasicika yona mhlawumbe phela bafethu akusukuthi angazi akusukuthi mhlambe abazali bakhe
basuka beza ngapha noma mhlawumbe umama ohlangana nobaba ngapha noma ubaba ohlangana nomama ngapha bagcine sebahlala ngapha bakhulisa yena vele ubaba Usho ukuthi igama lakhe kubahlangene. Imuphi umzali let's say nje njengawo mfowethu uhlangane nomama wangaphandle yabo nibe nomntwana ungavuma ukuthi ingane yakhe ikhuluma ishangana naye instead of ukukhuluma language yakho ayilutho ngemvume ke wakwamuza ukukhuluma isiZulu esiqondile noma isiXhosa aqondanga yes siyazi vele aqondanga akuqondanga vele Kodwa yazi into engiyibonayo mina. Kuphazamiseke konke ngisho nengqondo iphazamisekile lapha. Yonke into. Cabanga nje uthatha umuntu wesifazane omenza i-defense force. Umfake nje lapha ya umthathe nje. usho lo sis lo Lothanda izinto. Uyena uNdokhunjani. Nqese. Umama age Muthega. Usuka mfundo ubone ukuthi imfundo iyahlula mfethu. Yabona imfundo iyashaya iyahlula ngisho ubona age Muthega lapha ekhona. Bashiyela thina la inhlihle yemfundo. Abashiyela wena. Sixakekile manje. uyabona yazi nokuthi mangibheka incwadi eklasini ngiyibuza ukuthi lo bastard lo wabhala incwadi mangamvusa ngithi akachaze lento engayibhala engayichaza yabona ayikho into enyenyisa njengesilungu ngesilungu. Hayi. Thiwani ngesilungu? Would you do this? Would you do this? Hey, mina bafethu isilungu angisithanda kodwa ya. Barai. Yona Sihle. knows me. Yeah. The English knows me very well. It knows you. Is manani bafowethu besasendabeni yokuthi yini esengqondweni yakho kwamanje cha yazi mina esengqondweni yami ukuthi yangicasula kunamakula lapha eblock 5 igama lakhe uLodlujane uXolani Mazibu uma ikula lelo ikula indiya lidayisa lapha emakuleni Ubani igama lakhe? uXolani Mazibu ngisho singahamba manje yeah. ufuka umbuzo except for uba ngoXolani Mazibu Cha. Xolani Mazibu. hey Xolani Mazibu Xolani Mazibu. oMazibu omwelase Hayi. uphuma ngaphi lo muntu lo Hayi. owaphe Uyenze anaqhamuka khona. Ngoba kuyenzeka. iIndiya Ise India. sisi ngibuza ukuthi se-Africa noma ngaphandle kwe-Africa Ise Africa. Angazi. Yeah. Mana. Very in. ikuphi Ise Africa. Awu. Sokuthina siyazi. Awu, manje ngikhuluma ngaze. uphendulelani umuka Okay, ikuphi ke? Uphendula nangepride. ngibuze ngazi Uphendula nangepride. Africa. Africa. Yeah. Africa my home, my sweet child. Cha hayi baba, yazi Africa njani? Kukhona wena bopatrawu. Iyona Africa ke le ngoMzambique. Ghana. Yabona nje sonke sinje. sisibumbu sinye Mfowethu. Linye voice ongisafisa ukuyakulona bafowethu. Cape Verde. Ey. kukuphi lapho Hey. uyalazi lelozo Ingane zase Cape Verde mfowethu. Yazi. Ela la. Africa. Awu. Ingane zase Cape Verde madoda hayi. zidemana Ezinhle mfowethu. Zonke. mana ubani waseKenvet odumile Bawudumile. awusitshela sibuza nje wena sinala yena ungabuza Awunabuza mina futhi. uba ufike na eKenvet Mina ngikade bengibuka iCape Verde idlala la iLokhunjani World Cup. Kodwa bengabukanga ukuthi kudlala Lokhunjani ubaba ngibuke ama-fans akhona ngoba hey lana khona lapho eKaivet khona lapho yeah bakhulumani it's in Asia. Bakhuluma isivedekazi yini isivedekazi ne isivedekazi akaphinde
Iyafana yini? Aphinde futhi. No, guys, Let's have a point. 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 First no, guys, like besengenzela ukuthi sisheshe siphume kuleyo. Yabona umeqeda sicela ulanda ushintshi la wafunda khona primary ne high school. siyayifuna imali school fees. Hey, abafundisi bayadlala. La No, na like mesengenzela okusala la lithiwa India. It's in Asia. Africa. South Asia, hayi South Africa. Navi. Say India is a Asia. country located In Asia. in South Asia. Africa, Asia. South Africa. No, India That's the is problem. not in Africa. That's the problem. Isebenzi yafundisa. Cela ukuthi uyeke lisebenza uthole. Ufunde kuphi primary? Ugrade 7 wakho ufunde kuphi? That's Phela next. isebenza singesa iblame manje. Ugrade 7 ufundisa It geography. doesn't matter. No cha phela ku primary bayaphusha. Inkinga isesebenza. Yeah. Esebenza bayafundisa. Yo, yekalani isebenza sikhulunge isebenza la ingene. Wagcina nje ukubamba incwadi. Ilento ufunda emathanga eJiji Primary School. That's a ngechi. Sengiqhelele mina nje manje. Ali ngayo. Ubufunda ile esikoleni? Ngicela ukuthi ningiyeke qhubekani nenkulumo yenu benithi Mana kwenzakalani. awuyenzani geography? Angifundanga. Yabona. Usacokbuza. Obani abenza ivorce? Ngingahleki lento ngibhlungu. Ngibhlungu ngalesimo lesi. Obaba khanda ivorce. No, ivorce kahle kahle ngomthetho ngazani naqhamuke kunjanini? Go. Aqhamuke enkomeni. Hey, angibuzanga ukuthi likhandwa ngani. Ngithe obani likhandwa kuphi ke ngcono ngenze kanjani. Likhandwa kuphi? Uzothi emafemini. Na ngezothi bafemini. Na ngezothi factory. Na ngezothi factory. Kubuka lapho factory. No, serious. Yazi njoba ngibuza ukuthi ivorce ikhandwa yaphi. Khona nje lo mhlathi nje osijwayela lapha. Khona ivorce elibizwa ngosiyabonga. No. Ngempela. Libizo nje ivorce kasiyabonga mfowethu. Libhali yazi lingethi futhi ligcwele la emankuleni kakhulu. We, Libhaliwe siyabonga. bayabonga nje mfowethu. No. Cha, ilalele Ubhaliwe ngapha eside nazi Borevoss wathi. Kwathiwa? Kwathiwa nje ngapha siyabonga. Siyabonga. Yeah. I thank you. Mana Siya. iBeeravoss asukuthi ize namabhunu. Angazi. But amabhunu. Yabona ehlangane namabhulu. Ngisho negama Beeravoss. It's Boervoss. Boervoss. It's Boervoss. Beeravoss ngilale. I know, I would what lona mfethu bayalithanda mfowethu. Abona. Awuthandi wena. Ini? Lona. Hayi. Hayi. Bravo. Hayi. Azimina ngithandana. Khona inyama enhloko. Hayi, ngaphakathi. Hayi. Namani. Nutwana. Uthanda mawutwana. Likhona iBeeravoss enkukhu. Yeah. Chicken. Chicken Boervoss. Ayibo, likhona. Chicken Boervoss. Hi sis. Ngicela ukusasungisa efamini yakho iVorce yechicken. Ngiyacela. Likhona sidla lona endlini. Flavor, chicken force, beef force. Chicken Boervoss. Ngisho ichi angisho kunele. Animbhemisanga usesimanje. Mamela. Izumbuzo uthini? Uthini umbuzo? Umbuzo uthi ikhona iBeeravoss yenkukhu. Ayikho. Mina ngithi usho Nidla iflavor because like lona kunele chicken endlini. ngisho kunele beef. Nasekuqaleni uthe iIndia ise-Africa. Kunele beef. Wathi Khona chicken Boervoss lapho obisi lathengiswa. Awu. Angithi uyazi Uyaqhubeka. chicken Beeravoss Okay, uyaqhubeka. whatsoever makele chicken. Nizoboshwa neOBC yakho. Likhona obisi. Ungafaki OBC. Ngafaka OBC. Ikhona. Iflavor. Iflavor chicken. Okay, awutshela ama flavor khona weVorce. Ngaze yebeef nele chicken. Lali futhi. Uyayazi le ngoma Angazi, ethi amnandi amathumbe enjani ebhabheli shisayo. Ash. Amnandi amathumbe enjani ebhabheli shisayo. Yembuzo yona. Angazi. Awazi khona. Angazi noma likhona. Ucabangani wena nje ucabanga No, ngoba no, yazi kahle kahle mina ngibona ngazani manje sekwenza lokhu njalo.
ivorce bafethu ahlukile kuneminzi Yeah. hayi bewayi into ehlukile packaging No, ukuthi ivorce bathatha bayifaka into yakhona Plastic lo. Samathumbu. Hayi bo. Nochanyabuza. amathumbu. Ngathi ungavela la emakhaya. Awuyijikisa ikhamera vele. manya ma uthini Ayisamathumbu. yeah Lento afakwa kuyo. Amathumbu kama This one. Hayi iyashisa i-episode yanamhlanje. inombhuku. ebafana bami nizoboshwa nina yo sathi kubone konke hayi kuzoqhamuka amathuba Uyayidla inkulumo. ehe Ukwabi notice ukuthi sekukhona lezi inyama enje trendayo iphuma imise trend ngathi ipork. Niyahlekana niyazi ukuthi awunalidata lapho futhi. Ngicoseshe lapho ukuthi uzothini vele. Kodwa khona le factory lebikhanda inyama enje. oh ya le bayiveza nasema TV Eh. idlisa abantu inyama entsha No vele khona bathi kunezinto ezalahleka nje. Nibona nje isikoleni nje kudliwa nje bathi ama liver. Mhlawumbe nje. Yeah. we Ramaphosa into yenzayo usudlisa ingane manje izinto awuphela wena usupply Bathi wakulahleka izinja ezikoleni kwadliwa izibindi. Yazi wonke lemkhuba le emgilingwane le. Iqale sekunoRamaphosa. uyalusukela nje i-cupcake Awuzuma mfethu. Uyancena nobuya. Washo uZuma wathi abanye benu bayokhanda. insizwa lapho khulileka lapho behamba ogogubeni abangenamazi Ogogubeni babethi Zuma my phone awu Zuma my phone lapho amana ngisho amazingi mfowethu kodwa manje hawu and yazi mangathi ngebheka indaba khona kuma elections iNC wina ngogogo benu Nkosi yami Vele ogogo bayithanda iNC. kodwa benze lutho And ababoni ogogo badidwe uyayibona egrosa ka 500 le engena masekusondela usuku lokuvota. Ethi uyasebenza Nkosi yami umntanami. Umvoteleni. umntana kukhande ingane ngeke uze kulunge ngisho nokulunga mfana khande ingane Sicokbuza. Yini abantu abanesini bethanda ukuthi chippies. No. wala khayiseni nange la ndithama labantu yo and hapo uthole ukhuluma iqiniso uthole yo bafethu basebena yisini ngaba boy bafethu basebena yisini No, yazi ngibuziswa yini. Yabonga ama weekend so. Khona ithavenela ekuthiwa isephaphini lapho. Yabo. So kunokwenzeka ngihambe nomshida wami lonhlana lapha siyogada khona makuthi kusuke kuyiviki lakhe lokungena. So Saturday ngibone omunye umama edla ichipisi. No mani, uthi umedla ichipisi kwaqatha amafoni. Ngayibuza ukuthi kudalwa yini? yeah Shothi bayibuza ukuthi kudalwa yini kehla yazi futhi uma ihlafuna I think uyihlafuna kabili kathathu ngani mangimbuka aqatha amafoni. Ngathi uma eqatha yambona umuntu ukuthi avele akubuke. Athi ngifuna ukubonza umuntu. Yazi ngeke ngabheka something ngaphansi kwesitulo ngabona ukuthi angitholi ngcono ngiphume. Ngicela ungidlulisela lapho kwethu Ngoba yabona ngizoba nenkinga. So mhlambe ukhona awunayo malume onesini
simfonele simbuza ukuthi why abantu abaningi adingi nokuthi sesifonela simlande khona la uzosiqhela inkingi okay asiphume izinini bafweni ngoba sosuke sivusela amakhalada amancane siwakhishwa yawofish futhi bafowethu angaduma kwaba nento yaduma wathiwa lama-snakes lawa yini leyo konje amagoslow ogoslow zohamba kancane ishembe cishe ngashenye ohamba kancane wawaduma kuthiwa lezi zinto ziyabulala bafowethu uyabazi bahlezi bona bebulala usuwadlala ngathi wena impilo yakho yonke angisazi amagoslow ngaqala ngimncane kodwa ngifi ngani manje ngisacela ukubuza lo German olapha kuma nickness ubani Jamasi ubani Nyamazi ino mfethu lo kade bemfuna kudala 1 minute izukulu sikamkhulu lapha KFC emnyama oho umngani wakhe izukulu sakhe akuyena umngani wakhe izukulu hayi yabona umkhulu umbona ka KFC izukulu sakhe lesarasta okay I see and I get it engakho beno cheese bonke bedla cheese barbecue cheese chicken barbecue kanjalo okay kanjalo ungasabi next time yabo ku episode elandelayo ngifisa ukuthi sibe no German yabo nginembuzo eminingi engifisa ukuba nayo ngenxa azange mbuye kahle Agnaki. No. Angisho wena njengoba unamadate. Sengisho uJaman straight. German wangempela. Yeah, uJaman wangempela. Ukuthi yindaba bengayidli inyama. Cha phela bona ngithi ngoba bayibona bazi kakhulu so practically they don't believe in animal cruelty. Obhekuzulu hleze edla inyama yena. Yazi mbafethu sesilandela uBig Zulu manje lalela sosithola sesiTanzania lapho kodwa sikho lapho bafethu thank you again for watching today's episode Kokasi podcast.